Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza ngezibalo ezinezigaba ezimbili. Uzobona nawe ukuthi lezibonelo esizosebenzisa namhlanje zinezigaba ezininginyana, kodwa ke wongakhumbula nje ukuthi into oyenza ngapha kuleli icala kumele uyenze futhi kuleli icala. Asiqale ke ngesibonelo sethu sokuqala. Isibonelo sethu sokuqala sithi 1.3x minus 0.7x kuyalingana no-12. Soqala kanjani ke ukuze sixazulule lesibonelo lesi? Mawubheka kahle uzobona ukuthi sinabo x ababili. Kusho khona ukuthi u-x lo ongapha uyafana nalo x. Ingakho ke singathini? Singazihlanganisa ngoba phela zinabo x zobambili. Sisihlanganise sizenze into eyedwa. Sothini? Sothi 1.3 sisuse u-0.7. Singakhohlwa ke ukubeka u-x eceleni. Ngiyathemba ukuthi nabona ukuthi vele lokhu kunengqondo ngoba phela asithi nabo x bam abayi-1.3 bangisusa abayi-0.7 kulaba abayi-1.3. Ngisusa kubo x, angisusi kubo y noma kubo z noma kubo A noma kubo B. Lokhu kuyatshengisa ukuthi phela abo x bayinto eyodwa, ingakho sibaqoqa endaweni eyodwa. Okay? Masisa u-0.7 ku-1.3 sala nobani? 0.6x. Nokuthi sesixazulule isibalo sethu, manje sesingakwazi-ke ukuthola u-x wethu kalula. Mase sino 0.6 ophindaphindwe ngo-x, soyenzani? Kuze kusale u-x, sizohlukanisa no-0.6. Into oyenza ngapha, kumele uyenze ngale kuleli icala-ke. Sotholani? Sosala no-x, phela mase sihlukanisa ngo-0.6 sosala u-x ayedwa. Manje-ke u-12 bomhlukanisa no-0.6 utholani? Soyenza i-long division yethu. U-0.6 uyafana nokuthi sithini? U-6 masisusa i-decimal yethu siyisa ngale kwesokudla. U-6 ungena ngayo ku-12 kayi-2. U-2 mawuphindaphinda ngo-6 usithola u-12. Mawususa sibeka abo 0 bethu. U-0 ungena ngayo ku-6 kayi-0. Sesayithola impendulo yethu. Impendulo yethu ubani? U-20. Uyabona u-x usineza ngakhi? Usineza 20. Futhi-ke singayibheka ukuthi kahle kahle u-x baka u-20 uzosineza le mpendulo yethu engu-12. Masumhloma phela kule sibalo sethu. Athi sibheke basumhloma ukuthi ngempela impendulo yethu sosineza u-12. Nayi calculator ke kuze kube lula. Nakhi ngizofaka ke inamba zethu. Uyabona ke ukuthi vele sithola impendulo yethu. La kuqala impendulo yethu isineza 26. Ngapha ke izosineza ngakhi? Izosinikeza 14. Ene ngempela vele 26 mosusa u14 sineza u12. Uyabona ke ukuthi sesithola impendulo yethu kalula nje kanjalo. U-x usinikeza u20. Sibheke lesibonelo sethu esilandelayo. Isibalo sethu sithi 5x minus 3x plus 2 sinikeza u1. Yo, bosibhekile lesibalo lesinzima, awazi nokuthi uzoqala kuphi. Kodwa ke uhlangane nesibalo esinjena kulula nje ukuthi usixazulule kancane kancane. Uyabona ke? Manje ke sothini? Sothi 5x minus 3x minus 2 ulingana no1. Sesumphindulile phela u3x kubo minus 3x ngoba phela kuno minus phambi kwe-bracket. No plus 2 sekaba u-minus 2. Uyabona ke? Manje u5x no minus 3x bayinto eyodwa ngoba phela kunobo x phambi kwabo. Anithi? Manje singakwazi ke ukususa abo x abayi3 ku5 kusale 2x. Yabona ke? So bhala ke sithini? 2x minus 2 kulingana no1. Uyabona ukuthi isibalo sethu sibalula manje. Sesingakwazi ukuthola u-x kalula. Kuze sithole u-x kumele senzeni? Kusale u-x ayedwa kule cala leli. Ingakho ke manje fanele sicale senzeni? Sisuse lo minus 2. Soyenza kanjani? So faka u-plus 2. Into esiyenza ngapha kumele senze kuleli icala. Ngakho ke so faka u-plus 2 futhi kuleli icala. Kuzosalani? Sala u2x
kulelinye icala kusale u3 yabo. Manje ke sekulula manje kumele sithole ux ayedwa, ngakho ke anti x uphindwa phindwe kayi2 thina sizohlukanisa ngo2 sithole ukuthini impendulo yethu izosineza u3/2. Uyabona ke sesithola impendulo yethu kalula. Uyabona ukuthi kuba lula kanjani bokuqala ngokuxazulula kuqala isibalo sakho ukuze uzothola ux. Sisibheke lesibalo esilandelayo ukuthi sithini, sithi s minus 3/8s ulingana no5 phezu kwa6. Uyabona ke us lo kuyafana nokuthi sithini 1s anithi ngoba phambi kwa s no1. Lokhu u1s no3/8s singabahlanganisa sibabeke endaweni eyodwa ngoba phela banabo s bobabili. Sithini sithi 1 minus 3/8 sibeke u-s eceleni ulingana no5 phezu kwa6. U1 uyafana nokuthi singabhala sithi 8/8 ngoba u8/8 kuyafana no1. Uyabona ke mase kunjalo sizotholani, sizothola u5 phezu kwa8 s phela u-s lo singamkhohlwa ngoba siphinda phinda ngaye lingana no5 phezu kwa6. Manje ke kuze kusale us ayedwa kumele senzeni, singaphinda phinda us ngale inverse fraction. Yabona ke yakhumbula i-inverse fraction senzani, siphambanisa amanamba. Manje kuzoba no8 phezu kwa5 siphinda phinda ngo8 phezu kwa5. Ngakhohlwa ukuthi lokho kenza ngapha kumele ukenze ngale futhi. Uyabona ke mase senze njalo lama fractions wethu ayasusana sale us ayedwa. Ngapha ke labo 5 bayasusana kodwa ke u8 no6 sizohlukanisa ngo2 kuze kube lula. Sale ngobani no4 no3. Ifraction yethu ekugcineni iba u4 phezu kwa3. Uyabona ukuthi sesumtholile us wethu. Asenze ke esinye isibonelo sokugcina sibheke ukuthi sakwazi na uqonda ukuthi senza kanjani imbonelo ezinjena. Lesibalo lesi singasibhala futhi sithini, sithi 5 phezu kwa12 phinda phindwe ngo-q minus 7 ulingana no2 phezu kwa3. Manje ke siqala kanjani ukusixazulula lesibalo lesi? Kokuqala uyabona ukuthi u5 phezu kwa12 le fraction engapha yenza ukuthi isibalo sethu sibe nzimanyana, ingakho ke kumele sisuse. Kuze sisuse siwenzani, sophinda phinda nge-inverse fraction yayo u12 phezu kwa5. Lokho sikuyenza ngapha kumele sikuyenze ngale futhi. Sosala sosusa ke lo 5 phezu kwa12 ngoba phela u5 no5 bayasusana, u12 no12 bayasusana, sosala no-q minus 7. Uyabona ke kuleli linye icala nakhona sizoyenzani, sohlukanisa ngo3 kuze kuzoba lula. Sithole u4 ngapha sithole u1 bese ku2 bophinda phinda no4 sineza 8 phezu kwa5. Nayo ke ifraction yethu. Kuze sizothola uq ayedwa kumele senzeni, sususe lo 7. Somsusa kanjani? So hlanganisa ngo7 kuwo mabili amacala sale uq kulelinye icala. Uyabona ke? Uyabona inhloso yethu sesiyitholile ngoba phela sifuna ukuthi kusale uq ayedwa. Kodwa ke u8/5 bomhlanganisa no7 kuyafana nosithini, u7 uyafana nokuthi 35 phezu kwa5. Uyabo? Manje ke singakwazi ukuhlanganisa sithi 8 plus 35 sineza ngakhi? 8 plus 35 sineza ngakhi? 43 phezu kwa5. Sesumtholile ke uq wethu. Indlela yokuqala yokuthi uxazulule lesibalo lesi. Indlela yesibili ngizokutshengisa manje ukuthi uyenza kanjani. Anithi isibalo sethu sithi 5 phezu kwa12 phinda phindwe ngo ithi ngibhale kahle 5 q minus 7 phezu kwa12 ulingana no 2 phezu kwa3. Manje ke sizoyenzani, sizophinda phinda
ngo12 kuze kusuke lo 12 ongaphansi yabo. Uyasuka lo 12 ongaphansi kusala u5q minus 7 ulingana no2 phezu kwa3 phinda ngo12. U12 uyafana ukuthi 12 phezu kwa1 anithi. Makunjalo ke swenzani sizohlukanisa ngo3 kuze kube lula ifraction ethi ibe lula bese kusala ubani u2 mophinda ngo4 sineza u8 impendulo yethu ba u8. Manje ke ngizokutshengisa ukuthi ziningi indlela yokuxazulula lesibalo sinjena. Enye indlela futhi ukuyenza ukenzani ukuphinda yonke into eku-bracket yethu ngo5. Masenza njalo sithola ubani 5q minus 35 ulingana no8. Manje ukuze kusale uq ayedwa kumele senzeni sisuse u35. Somenza kanjani sohlanganisa ngo35 komabili amacala kuze lo minus 35 azosuka. Sizosala ngobani 5q ngapha sale ngo43. Manje ke kuze uq asale ayedwa kumele senzeni sizophinda nge-inverse yaka 5. Inverse yaka 5 1/5. Sala ngoq ngapha sala ngo43 phezu kwa5. Yabona ukuthi ziningi indlela yokuyenza lesibalo lesi. Okumele ukukhumbule nje ukuthi kumele uxazulule isibalo sakho qala before uzothola le uq noma ux noma a. Asiqhubeke ke siye kwesinye isibonelo. Sithini? uJade usedolobheni kodwa ke manje akanayo imali yokubuyela ekhaya, akanandlela yokuthi angaya ekhaya. Unemali nje engango 10 rand, uyabona. Ama-taxi edolobheni angu-75 cent. Futhi ke mawufuna ukuhamba ngawo kufanele ube ne-2.35 cent ukuthi uhambe ngayo. Manje ke basicela ukuthi senzeni siyenze isibalo ukuze sizothola ukuthi kahle kahle uzodinga malini ukuthi aye ekhaya. Soqala ngokubhala ukuthi i-taxi izobiza malini. Siyazi ukuthi kumele ube ne-2.35 cent ukuze ugibele, futhi ke ibiza 75 cent kilometer eyodwa. Ingakho ke sobhala ukuthi 0.75 siphinda ngalama kilometer azowe ahambe ngawo ke kuye ekhaya. Ngibula ukuthi ngitheni? Ngithe une 10 rand 4. Ingakho ke sifanele manje sibhale ukuthi une 10 rand. Sifuna ukwazi ukuthi kuleyo 10 rand leyo uzohamba ama kilometer angakanani kuze aye ekhaya. Uyabona ke? Sesinesibalo sethu manje sesingakwazi ukuthola ama kilometer azonela kule 10 rand anayo. Uyabona ke? Manje fanele sithole ukuthi ma kilometer angakanani azonela ku 10 rand. Soqala senzeni? Sizosusa lo 2.35. Uyabona? Indlela yokususa swenzani? Sosusa sithi minus 2.35 komabili amacala. Manje ke base sisusa ngapha kuleli cala kuyosala ubani u0.75. Kodwa ke u10 mawususa u2.35 thingibhale kahle ngithi 2.35 kuyosala malini? U10 rand ususe i2.35. Kodwa ke mina bangiqagela ngithi izosinikeza u7.65. Sikhipha ama calculators bheke ukuthi kahle vele izosinikeza u7.65 na. Nakho ke singashaya 10 ususe 2.35 izosinikeza ngaki 7.65. Nayo ke impendulo yethu. Asikakaqedi, kumele ke manje sisuse u0.75. Kuze sisuse lo 0.75 sizoyenzani? Sizohlukanisa ngo0.75. Anithi u-m lama kilometers wafuna aphinda ngo0.75. Ingakho ke thina sizoyenzani? Sizohlukanisa ngo0.75. Uyabona ke? Asiyenze ke sibheke ukuthi sotholani masihlukanisa ngo0.75. Masihlukanisa ngo0.75 ngapha ziyasusana kuzosala u-m. U7.65 mohlukanisa ngo0.75 sikhipha i-calculator kuzobalula. Sitholani? Sithola u10.2
nayo-ke impendulo yethu sesiyitholile. Sesiyazi ukuthi kuzonela amakhilomitha angu-10.2 ku-10 rand le anayo uJade. Ngiyathemba lokhu kusizile. Kuze sibonane futhi, bye bye.